Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, siyabonga kakhulu uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga kakhulu udwala lensindiso yethu. Udumo nesibongo zingezakho, Nkosi yenkazimulo. Noma sesivala Baba, sithi akekho njengawe. Noma sesivala sithi akekho ongafaniswa nawe. Masihlangene kanje uNkulunkulu sibuka ubuhle bakho nomusa wakho. Sibheka nje emumva siyamangala ukuba ngabe sikephi. Kuba ujikanga wabheka emhlabeni wakhetha impilo zethu. Izwi lakho asizikhethanga thina kodwa sakhethwa nguwe. Baba wethu ongcwele siyathandaza Nkosi yenkazimulo lomhlangano nje. Usuhlala isikhathi eside kanje uNkulunkulu ongcwele sithandazela ukuba ngabe uyathokoza esukwini. Sibongile Baba, thatha indawo yakho. Yenza intando yakho Nkosi. Hlala nami. Hlala nami. Baba lisho. Shonililanga. Baba hlala nami. Hlala nami. Baba lisho. Shonililanga. Sesiyavala bafethu ngazi noma ningasuka ningala nivele nize ngala. Ivele into yethi ihlangane nivele nize ngala uhlale noma ila esitulweni lesisihle. Yes, sisuke nje fast. Hey, poput fast. Ngoba sesiyavala. Mfethu lapha ngiyacela sikhiphe wonke ama keys manje. Mntakashezi ngizokubiza. Ngifisa sihambe ngalendlela umvuzo ahamba ngayo. Angasicela ukhiphe wonke lonke italent onalo ke manje. Fisha awubazalwane nje. Ngiyanicela nje sivele size nazi ezinye izihlalo ngala. Sihlanganise lento. Ngifisa sisho kancane nje sihlala nami. Emva kwalapho siyawugidela inkosi sibonge. Hlala na. Hlala nami. Lisho. Shonililanga. Jesu hlala nami. Hlala nami. Yebo lisho. Lishonilila. Hlala nami Nkosi. Hlala nami yebo. Shonile sho. Lishonilila. Baba siyacenga hlala nathi yebo hlala nathi shonile lisho lishoni ungashintshi hlala nathi hlala nami Nkosi hlala shonile lishonile ila shoni Nkulunkulu siyacenga hlala Jesus ubude bendlela Nkosi hlala lishonile lisho yacela mthetho ama second keys khuphuka nami Nkulunkulu siyacenga singabantu abasha Nkosi silaphela uhlala usushintsha David usushintsha liyashona shonile ilanga Nkulunkulu siyanceka hey David come on hlala nami lishonile ilanga Nkosi izigi ziyazwakala usondele Nkosi hlala nathi kuze kube sekupheleni ngoba
lishonile ilanga kuzwakala izigi Nkosi ususondele hlala nami ngisinekele ukuba uhlale lishonile ilanga mfethu wami kunento ethi hlala waNkulunkulu siyanceka hlala nathi ilanga lishonile ilanga Baba siyanceka hlala nathi hallelujah shonile ilanga lishonile ilanga waNkulunkulu wasezulwini silibandla emhlabeni sisinekele ukuhlala nawe size sibone ubuso nobuso lishonile igatsha lingethela ithelo ngokwayo wemfini wethu hlala maluso muhla siyizimvu zakho lishonile hallelujah come on David ithilili silimathala masha lishonile la ngibekezeleni ngoba ngeke ngishintshe lento engithunyweyo noma laphi la ngikhona bazalwa cela ukunitshela into eyodwa ukuba ngeke saya ndawo ngaphandle kwa igatsha lingethela ithelo ngokwalo futhi ke lithi izwi lenkosi ela shamasa ilimatha phala bashana basiyene uyala baba shana basilithi ela mashana baba basaya igatsha lingathela ithelo liyanqunywa bese liyalahla lishiswe manje siyancenga ukuhlala emfini hlala ngoba ilanga lishonile Nkosi siyancenga ukuhlala emfini angeke sathela ithelo ngaphandle kwakhe webazalwane ngiyamemezela abalungileyo babalekela kuwe Nkosi bese beyalondeka sikhathi ukuhlala kuwe babalisho ababili noma abathathu nje lana umthandazo wawonke umuntu sikhathi ukuqasha kuwedwana laphakathi hlala abalungileyo bayakhosela kuwe lishonile la kuphukothi nafethu kuphukothi hey noma ngabe isikhokho sendawo kodwa kulolu hambo ngeke wenza lutho ngaphandle kaNkulunkulu noma ngabe uyaziwa endaweni noma ngabe unephimbo elihle kodwa ungahlali nayo silitha tilimatha la shalaba Eliashona manje sesiyamemezela ukuthi akude noJesu akasonde igatsha lingathele ngokwa lishonile ilanga bazalwa
lishonile ngenani lishonile buya ngiyamemezela nje ngenani lishonile kuyazwakala izigi inkosi ishonile akusasiza isikhathi sokudlala abakude nojasa basondela elishonile elishonile ebhuti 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 shonile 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 aya Jesus is coming again buyani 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 engiyancenga buyani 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 lishonile ilanga buyani lishonile buyani kuye uJesu lishonile nangamathutha come on say ngiyakuzwa nje hey wamubi akashinda yakhe manje abuyele kuJesu akhathele nangamandla shonile emezelani lento lishonile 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 la uNkulunkulu ngiyancenga nikani umoya ongcwele indawo yakhe oh young people ngiyancenga lishonile lishonile ilanga siphelile isikhathi sokudlala lishonile ilanga aya isisikhathi sikamoya sibheke ngoba uzwa lutho manje shonile ilanga uJesu phakathi kwethu ake uzibheke uyinuka amakhwapha usakuya yini position akudinga kuyo khuphuka se thalama silili mathalama mashalamaza sasiyafana bazalwane come on say come on worship the Lord worship the Lord worship the Lord nathalani inkosi yakazima ulugubhu ngoba ngiyancenga nje Davida saphethe kuyani inkosi yamakhosi uJehova wamabandla owayekhona umhlaba ungakasekelwa okhona osawuba khona naphakade baba wethu siyancenga shonilina sengiyacela Nkosi ukuba ngifikele amandla ngiyawadinga ukuba ngifikele nokubili inkosi lomhlaba Nkosi singihaqile lana hluleka nokuhamba ngiyahluleka hluleka ngiyahluleka ngisho mina ngazi noma ungangijoyina yini
Yahluleka Nkosi. Yahluleka Nkosi. Hluleka mangingedwa. Hluleka mangingedwa Nkosi. Baba ngiyahluleka. Baba ngiyahluleka. Baba ngiyahluleka. Yahluleka Nkosi. Sondela Mvuzo. Sihambe mfethu manje. Takashezi, get ready. Angikwazi lo mhlabelele ngizawusho kodwa sizawugidela ngayo inkosi. Khona nilini shalila hasini khalaba. Hala masini khala la baba shala. Watamala wasilithi limithi limi. Ulimasi limatha la basha. Wayu chawe wayu milimatha la silithi. Lilimasa la basha la ba. Uya uya uya. Isikhathi sokuhamba ngomoya. Iso uNkulunkulu kuvela kujulani kwenhliziyo zethu. Akusali hlala nathi shoni. Hili. Matamala silitha la shala. Yabezwa basezulwini bayamfumana. Uyathaphana shili. Wasaphana mashiyene. Utamyela shana. Kuye. Kulilana la sanama. Uyamama masha. Desperate anymore. Tatala panodo. Join me, Dallas. Hallelujah! God says, I'm waiting for you. Ufake lo Peter will join you. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Hey, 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 hey. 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 Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Liberata. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Oh, fire! Baba Mdaka says.
Ashes. Qhubeka Mvuzo, woza mfethu. Ubuchawa. Ngiya hluleka uma ngingedwa. Baba ngiyahluleka uma ngingedwa. Cela ukuhamba nawe ngiyahluleka uma ngingedwa. Icala lithomoya ingene. Ngiyahluleka ngiyahluleka sengihlala phansi Mvuzo ngitholeni bafethu. Ngiyahluleka uma ngiyayicela le soprano nje Nkosi yami. Ngiyahluleka ngiyahluleka uma ngiyahluleka uma ngingedwa. Ngiyahluleka uma woza shawe mfethu. Ngiyahluleka uma ngingedwa. Jesus aba ngiyahluleka uma ngihluleka mangi mama ngiyahluleka mangi baphila babaqhekwa Nkosi yami. Jesus Baba ngiyahluleka icinanise Mvuzo. Ningamjoyina nisigidele inkosi ebusuku. Chawe sondela mfethu ngoba akuvaleki lapha. Hallelujah. Where are you Philani? Woza Mvuzo khuphuka mfethu. Ningangipha indlezana. Ngiyaqala abadlali kaNkulunkulu lishaye lezana. Ngiyaqala ngishaye izandla Nkosi yami. Ngiyaqala siyahalalisa uNkulunkulu wasezulwini. Siyakubabaza wena ohlele ehlalweni somkhosi. Siyakubabaza wena ophila ikhuna phakade. Siyakubabaza wena odalile izulu nomhlaba. Ngoba uhlakani bakho wawusekela umhlaba. Ngezwi lakho siyakusukisa. Faka isigqi. Ukhazibula ngoba ungcwele Nkosi. Tim
Siyabonga Baba, siyabonga. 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 Baba siyabonga. Baba siyabonga. Thank you Jesus. Shela kulizanga zetu mazalano shela uNkulunkulu wetu. Wow, siyabonga uNkulunkulu. Nisakhona kodwa bandla ka Jesu. Ngiyacela my brother Tetele wena manje. Sesiyavala manje mazalano egameni ka Jesu. Siyabonga kakhulu ukuhlala nathi kuze kushaya lesi sikhathi sonke kwethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ewe Thixo wamazulu sidu isawena Umgani situmisa wena Jesus ewe Thixo wamazulu kumkani wokumkani kumkani wokumka situmisa wena akosisho komcina bakithi Thixo wamazulu situmisa wena siyabonga bathandekayo sithatha leli thuba siyabekela kakhulu abefundisi bonke ebekade bekhona lapha enkonzweni yenkonzo indumiso angaze ngaqala ukubonga kusiyami ngiqala khona kodwa ngizobonga khona okay ngithanda ukubonga abazalwane lapha emakhaya umfundisi uJiyane siyambonga Nkosi yami ngokufika kwakhe nangokuhlonipha ngiyacela nje Nkosi yami simshayile izandla noma esazosibona lapha emakhaya thank you Jesus siphinde sibonge udokotela bathandekayo uBishop Ndlovu cela simshayile izandla Nkosi yami ukukhulu kukhethekile thank you Jesus siphinde sishayile bonke abefundisi abafikile la mfundisi uMtunga bonke nje abafundisi bashayile izandla Nkosi yami ngokufika kwabo ngiyabonga kakhulu abefundisi bonke